wabeka ikhandlela walayitha wavuvuzela phezulu uzobuza ukuthi le khandlela leli lizosha kuze kuyofika ku2 yini phansi noma lizosebenza noma ukusha kungafikanga ku2. Umbuzo wokuqala lo dokotela. Asibonge dokotela. Ngizokuphendula kalula nje lokho. Ukhuluma kushe isikhathi indawana encanyana so emva kokukhuluma bese uyacisha. Uma ukuthi ikhandlela elibovu ushaya izitha manje usha ukhuluma ukuthi makufika enayitini ukusha kwekhandlela lithi makufika enayitini bese uyacisha ikhandlela. Okay. Ngoba inathi ziba u7 la mase kuthiwa ushawa izitha. Yebo.